Welcome to another episode of the Daily Chronicles. I'm Zanz. We don't have time to waste. With no further ado, Wingi Faraga. Wingi. Yeah. Shasa. My body is tired, Shem. Especially umzimba. How are you? Huh? Yomina. Let's go to Martha. Say come, mommy. Let's Come. go to Martha. Come, Mina. Mina. Let's go. Aksi wrong. Muna dobe kamntolo. Aksi wrong. Mina ngathi nangikhule ekhaya bangitshela ukuthi bathini kunempilo leso abafana abatwenda so kukuwe ukuthi lokhu nalokhu yakuvuma ngube lokhu nalokhu awukuvuma. wena uvumba nje. So kukimi ukuthi nangisetshwaleni umuntu nangusufuna I-right ingakanani mangakanani? I-right. Angeke swamba ngerago phela lapha. I-right umntana esikoleni abantwana bagcoka impahla ezingaka. Bisho i-right. Sikhathi lapho esikoleni. Abayibonanga ukuthi ingakanani ngisho kuyi. Bayibonile nje ngathi soba yindele wathi ayisho ngizoyikhatha. Mari i-right uzobona. Ifike kawusimlami. I-right. Futhi bemeli hambe lapha edolweni. Hayi. Kuthiwa more. It's not more. Njenge-cow. Kuthiwa More. Like a princess lady. Like a fairy. kuthiwa nje kusho kanjani? Not like more. Like a cow. Not like that. Kanjani pho? Like more. Okay. Like a young lady. Like a Tombe. Kaje amabhoza ami emina Ulate isikole singena ngo7. Phezwa lo. U7 manje wena ula. Ukusisa ukufale. Awu mama. Isisa ukufale. Awu mama. Umthenje. Oh, nangilona. Habe. Oh. Uzozuma wena mtshela nini? Ay. Sala ngebhazini. Papa yini? Uyathi uzofeyila kulonyaka. Ugqoke ezinye izicathulu uphethe ezinye. Guys, so we're in an elevator in Sensi. Hi. Romshabisha lesepariona. Ene na ke khopela hore di driver tsa bana ba sekolo di bethe bele ha one or motho a tsena kokote
a o ile tsosa le rena ba re sa eng sekolong gape nga re dithaka ss re unemployment ka mola re kwatitse Wabanai. I chai. Bewusha esikoleni? Angikuzwa mina. Bewumnandini? Ngobani? Andlanga lutho. Nani bukuphethe nje ukudla? Phako. Uphethe. Nona ngimuvuma umisi. Ubumisi. Wena wadlani pha? Ngifuna nami. Udleni pha wena? Angazi. Akazudla. Ikusidlile adle cake. Chips nawo lapho. Idanoni? Uyenze njani? Ngiphumise. Ukudla wasesikoleni ngani kuyaphakwa nje esikoleni? Kuyaphakwa? Akuphakwa? Uqambelana mang? Usiwa phakwa. Kuthiwa kuphakwa? Namanga thini? Uyaphosisa hawu? Qamelana mang? Umtholile nomngani? Awunamngani? Ngoba yini? Bonke banjani? Ngisho omunye ubhaka ufana nowami. Usuyakwazi nipho ukufunda igama lakho? Umngani umtholile ni? Why? Uzomthola kodwa? Usazomthola? Ngobani? Angibathandi. Athi udlala bapho? Angifuni ukubuyela lapha yana. Ngobani? Angithandi. How ya? Khuluma ngesiboni. Kanti Angikwazi. So rona re bari tsa hao rona. Re di bari tsa hao. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Là. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ces trucs-là. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui... Ah. John ukwatitse Akakwata. ukwatile Akakwata. smell kubo skalla Akakwata. ulela skalla smell kubona mfana ke mo le maditse Ana motho. ana motho o sagasa Ana motho. I'm just saying, because you took from me. What? You always say. Yeah, I'm saying my son took from me. And I'm not bragging about it, baby. Oh, you can't brag about that. No, I'm not bragging, I'm being real. No, No, I'm just saying my son took from me everything. everything Everything. young everything my friend I'm talking about smartness. oh you are smart. Huh? You mean you are smart? I am. Wow. I am. The looks, I am. The what? The looks. Because I beg you. Yes, Don't ma'am. go there. Don't go. Don't take the looks. I beg you. Don't take which looks. Oh. What looks? these looks Do you see yourself there? Oren? Oh, Or in- wonderful. But I feel like it. You don't see yourself in your father. Oh, wow. You don't see your father in you. Pastor, do you What see kind of your a boy nose are there? you? Do you see your nose? Do you see your hair? Your head?
Apa bona le tloya dombolo. What about, do you have hairline winner? Man. Ngicela nibe la ngizwana nomuntu oslow, angizwani nomuntu oslow. Yeah, bala. Hello. Hi. Wamkhupula ne. You miss the old days, the good times. Ba o etsang mara? He get my grade 2 when I was say I get my grade 2. Ebile ga mafulufulu nyana. My grade 2. My grade 2. Good morning. Good morning. How are you? I'm fine, thank you. Munini. Oh, Musa. Ubenye jage. Munye gimang. Eh? When I to Sandro mo when enjoy si Jawana. To Sandro. Aso. Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh ye Kasongo mbona wewe Mombali nanga Oh, MC. Ah, boy. Yo. Take your hot man Chaivan. Kambani pheka manje emfethu uthi live etimi siphuma nini uthi live phela manje asisheshe speak. Ayizophuma mfethu sinyo sipana. Ayisheshe sipane mfethu she. Yeah. Awudlala mshunqisi. How tira. Ngicela aha. Mangicela isithombe. Vini. Are you good? We see a lot of niggas. We quiet. Okay, can I get a picture with you? Quiet. Ngisaya kumalume ke manje ngiyochaza indaba yokuthi imali anginayo. Malume ngicela ukukhuluma nawe. Malume woza ngicela ukukhuluma nawe. Sikhulume nje abantu abadala. Manje imali ayikho. Awukubuya ntamba masoxoxa kahle nje abantu abadala. Uthi sokhokhela kanjani? Mhlambe ngenza kodwa anginayo yalo. Okay, ngiyabonga mfethu. Sharp ne? Nihambe kahle. Hayibo. Funda. Uthanda uba. Usasebusuku wena. Mase siyolala.